Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Baba uNsibande uyakubingelela ndlalifa izulu. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Siyambonga ngendlela emangalisayo uNkulunkulu wethu lwaze lwamnandi usuku noma yazi yamnandi impela sonto. Yazi yamnandi impela sonto bekuhlangene abesilisa bebengeve becula bo. Webantu besilisa eindaweni zonke. Umama uNobomi Boy uthe nginitshela ukuthi hlalani ni practice nenza amakwaya besilisa ave nicula kamnandi. Yenzani amakwaya besilisa bemaningi endaweni enikuzona nicula kamnandi. Umama ke uBoy ulapha eQueenstown ezibeleni useQueenstown. Ngake nganitshela ngaye umama ophatha ipeni elibomvu. Uyathikha nje athikhe across emakukuthi kuyabheda. Ngeshwa ngeke nginitshele mayisho njalo. Ngonitshela makuyithikhi ku correct. Siyabonga kakhulu, siyambonga uNkulunkulu ngalezi inkonzo zisimangaliso. Bengingazilindele ukuthi zizoba nje. Kodwa uNkulunkulu ukuthi masithandazile, ngoba masithandazile. Ngibonge bonke abathandazile abangena emkhosini bengena lezi inkonzo. Ngoba kudinga uzutshelwe ukuthi ngene emkhosini wena mawusibona isidingo. Ngene emkhosini mawubona isidingo. Ngiyababonga abazalwane abangenile emkhosini, abanye sebengitshelile ukuthi hayi sangena babe emkhosini ngaleli langa. Sasikhona thina emkhosini. Hayi asilindanga ukuthi usitshele ngoba sacabanga ukuthi ukhohliwe, kanti awukhohliwe. Kodwa utshelwanga ukuthi sitshele, kodwa thina senze njani? Sangena emkhosini wethu. Sikhulekela inkonzo zabesilisa. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngani nonke nawe kongakhulekanga siyakubonga ngoba ukhona ekhaya lezwi, uzilalelile inkonzo, wajabula, wathokoza. Ngithemba ukuthi uzwile insizwa zicula nobaba nomkhulu kwabe kukhona lonke uhlobo. Siyambonga kakhulu. Ngibonga abefundisi basentabeni bayisekelile lenkonzo babekhona. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Siyamdumisa ngendlela emangalisayo. Hayike akekho oyozilandulela inhloso kaNkulunkulu ngomuntu. Akushongo ukuthi umuntu wesilisa, kuthiwa inhloso kaNkulunkulu ngomuntu. Mawumuntu nje wena ngesona isilwane, uyizwile inhloso kaNkulunkulu ngawe. Uyizwile inhloso kaNkulunkulu ngawe. Ngiyafuna ukusho leli verse engithe angisalikhumbuli ukuthi uIsaiah 65 noma 66 la kukhulunywa khona ngokuthi ibhubesi lodla utshani. Ngoba lalikade lidla utshani, ngizwile ukuthi ngathi aningikholwa mangithi ukuwa komuntu kwadala ukuthi ebhubesini nezinye izilwane sibe inyama. Ake sifunde uIsaiah 65. Akulonela namhlanje, ngiyadlula nje. Isaiah 65 verse 24 kuyakuthi bengakangibizi mina ngiphendule izinto ezokwenzeka lapho ngaleso sikhathi. Ngoba uNkulunkulu uzobe ebona inhliziyo avela aphendule ungakasho. Besakhuluma mina ngiyakuzwa. Besakhuluma nje. Verse 25 impisi iyakudla ndawonye newundlu. Yes. Ingonyama idle utshani njengenkomo. Uthuli lube ukudla kwenyoka. Aziyokulimaza zingachithi kuyo yonke intaba yami engcwele usho uJehova. Zazingalimazi lezi zilwane, sasizibusa isikhathi sika-Adamu. Kwanele kwangena isono, saphenduka inyama kuzona. Uma seliphelele icebo likaNkulunkulu, uyibrasha nje ilion. Lesilise nobobuningi la entanyeni uyibrashe nje, ikhothe ijabule, mayisilambile ihambe yodla utshani. uNkulunkulu uyadala. Icebo likaNkulunkulu ngomuntu wayefuna sibuse, sawa, asangabusa, kodwa masivuke ngegazi likaJesu sizobusa futhi. Ake sigoqe sikhuleke. Kuzosuke kungena inkonzo yabesilisa kanti mina angithandi mina ngazi uma uyathanda wena ibuye inkonzo yabesilisa la. Hayi. Asifuni inkonzo yabesilisa la, iphelile ngomgqibelo ntambama. Izolo besinombhabhatiso, so singena enkonzweni zaphakathi nesonto. Siyazazi zikhuluma ngani intshumayelo yasentabeni.
bese sithi kungani uNkulunkulu efuna isimo esikhaleni. Asiguqe sikhuleke. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu masithandaze. Baba, egameni likaJesu siyabonga, siyakudumisa. Akekho ufana nawe, akekho njengawe, uNkulunkulu ezulwini, uNkulunkulu emhlabeni. Siyabonga Nkosi kakhulu ngenkonzo zabesilisa, asiwuvala umlomo. Nabo futhi abawuvala umlomo, sinika wena udumo, lonke lungo lwakho lukufanele izikhathi ezingakabikho namanje kuze kube phakade. Sibonge ngabo bonke abesifazana abebekhona bezosiza, bezolekelela. Siyabonga nabe bezileke bezembhabhadisweni. Siyabonga ngakho konke uNkulunkulu wethu. Singayaphi ngempela, uselusile kahle kamnandi, usilalise emadlelweni ahlaza, usiholele emanzini okuphumula. Ngenxa yegama lakho asikwesaba okubi, noma sihambe esigodini sethunzi lokufa asikwesaba okubi. Siyabonga, yiba nathi manje ngomoya wakho ingcwele kule nkonzo, uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi bangcwele, siyambonga kakhulu kuNkulunkulu, siyamdumisa. Ngisasho ngithi uJesu Kristu inkosi, kuyafika kimi ukuthi khona abantu abasha abangihluphayo, abazi bona ukuthi bangihlupha, bavele bangibingelele nje noma kanjani. Bafowethu, ekhalezwi sibingelelana ngokuthi uJesu Kristu inkosi, sibingelelana kanjalo. So nje umuntu mayithe uJesu Kristu inkosi usekufanele ushithi sawubona. Sibingelelana nje kanjani. Wena muzwa ngithi uJesu Kristu inkosi kunini. Kuyasisiza-ke nabahekha izinamba zabantu. Uvela athi qhamuzo nje hi. Sengiyazi ukuthi ihekhiwe lo namba ngoba sibingelelana ngo-hi thina. O-high five ayasibazi. Sibabuka lapha kude egebengweni o-high five. Thina sibingelelana ngenhlonipho sithi uJesu Kristu inkosi. Omunye aqhamuka ethi unjani? Yambona lo unjani ongenayo A, UNJN unjani? Sengiyazi ukuthi ihekhiwe lo namba ngoba usekhalezwe uthi uJesu Kristu inkosi. So-ke ungafanike nawe nabahekanayo. Sinesibingelelo sethu la ekhalezwe sithi uJesu Kristu inkosi. Sisezwini, vula abaseFilippi chapter 2. Ngamabombo uqale kuverse 9 ugcine ku11. Uzoza uverse 11 ukuthi uthini. uJesu Kristu inkosi. Siyabonga-ke, bengidlula nje ngendlu yakhiwa. Abantu mabesanda ukufika-ke bengazi inkosi yami, bakubingelela noma kanjani. Sigcina singasaboni noma inamba ihekhiwe noma ihekhiwe. Asidluleke, bengikhuluma nje ngo-Isaiah 65, uverse 24-23. Amavesi okugcina ku-Isaiah 65. Kuthiwa ingonyama iyodla utshani njengenkomo. Mase icebo noma inhloso kaNkulunkulu isiphelelisiwe. Asiye kuMathewu chapter 5 verse 9. Limnandi izwi. Uma uzophika nezwi, ungavele uyidlele lona nje usikhohlwe ukudla, ungalali mina obusuku udla izwi nje. Limnandi, liyaphilisa. Mathewu chapter 5 verse 9. Babusisiwe abalamulayo ngokuba bayakuthiwa abantwana bakaNkulunkulu. Asiye lapha kuHezekiel chapter 22 verse 30. Ngafuna kuba umuntu wokubiya uthango emesikhaleni ngaphambi kwami ngenxa yezwe kuba ngalichithi, kepha angimfumana. Ilelo zwi-ke siqhubeka ngalo. Silaphaya ku-2 Peter chapter 3 la sikhona. 2 Peter chapter 3. Uyena impela esidila naye. La ethi verse 1. Le ncwadi isingesibili engivusa ngazo ingqondo yenu emhlophe ngokunikhumbuza. Ukuze verse 2 nikhumbule amazwi ashunyayelwa phambili yibo abaprofeti abangcwele nomyalo wenkosi nomsindisi owashunyayelwa ngabapostoli benu. So ilalele into ekhulunywa umpostoli. Noma rather I would say ilalele into eyabhalwa umpostoli. Yebo, ngiqonda ukusho lokho. Abapostoli bethu phela siyabazi uPawulo, uPetro, uJakobe nabanye. So-ke uPetro mayibhala uthi usikhumbuza izinto ezakhulunywa uNkulunkulu ngabaprofeti nezakhulunywa inkosi uJesu ngabapostoli. Verse 3. Nazi kuqala lokhu ukuthi ngezinsuku zokugcina kuyavela abahleka usulu behamba ngezinkanuko zabo. Sigcine sikhuluma-ke ngabahleki
abahleka usulu. Sikhuluma ngolesine esonto edlule. Abahleka usulu. Aze ngakhuluma ngezinto eziningi ukuthi bakubhuqa kanjani. Ngisho staff room mawuthisha nakuphi nje emsebenzini la usebenza khona, ngisho kubahlengikazi kuyabhuqwana ngoba wena ungumntwana kaNkulunkulu. Khumbule phela ukuthi bona akusibona abasekhaya. Yikho bekubhuqa nje. Yikho bekuhleka usulu nje. Ake sibheke ukuthi kanti bangaba kuphi bona na? Njengoba bekubhuqa nje bekuhleka usulu, hayibo. Kanti bangaba kuphi na? Ilokho esifuna ukukwazi. Ngoba sothi sihamba nabo nje kanti abakubona bakithi. Bona bangabezwe. 1 John chapter 2, 1 John chapter 4, I'm sorry. 1 John chapter 4 verse 5. Bona bangabezwe. Ngalokho bakhuluma okwezwe, nezwe liyabezwa. Laba bahleka usulu, laba bakubhuqayo, bangabezwe. Bakhuluma okwezwe, nezwe liyabezwa. Verse 6. Thina singaba kaNkulunkulu, omaziyo uNkulunkulu uyasizwa, ongesiyo kaNkulunkulu akasizwa. Abanye babephuma ekhalezi abaphumayo, abangazi, abangizwa. Yazi abangizwa thina. Bayibonela lo likhehlela uMante, wezwe babazwa iStefe. Uwazwa iStefe ngalokho kunenza kwakhe, basho njalo abanye. Kanti khona igolide kulokho kunenza. Uma ungabeka indlebe nje ubekezele, khona igolide ozolithola lapho. Kodwa manje inkinga bona bangabezwe. Ngalokho bakhuluma okwezwe, nezwe liyabezwa. Thina singaba kaNkulunkulu, omaziyo uNkulunkulu uyasizwa, ongesiyo kaNkulunkulu akasizwa. Bafowethu, umuntu ongesiyo kaNkulunkulu akasizwa. Athi verse 18 ka chapter 2 ka 1 John. Bantwanyana sekuyisikhathi sokugcina. Njengalokho nezwe ukuthi umphiko uKristu yeza, nakalokho sekukhona abaphika uKristu abaningi. Ngalokho siyazi ukuthi sekuyisikhathi sokugcina. Abaphika uKristu baningi. Abanjani abaphika uKristu? Abamelene noKristu. Abamelene nokuthi uJesu Kristu uyinkosi. Abaphika uKristu labo. Kodwa uma ngabatshela babaphika uKristu bangaphika ngoba iqaqa lizizwe ukunuka. Ayangiphindi. Iqaqa isizulu leso. Iqaqa alizizwe ukunuka. Abazizwa ukuthi bakhuluma into errong, bayazidayisa ngoba bona abasibo bakaKristu, bangabaphika uKristu. Uthi verse 19, baphuma kithi kodwa bebengesibo abakithi, ngokuba uma bebengabakithi bebeyakuhlala nathi, kodwa baphuma ukuze babonakaliswe ukuthi bonke abasibo abakithi. Yikho bephuma nje. Niyabona umuntu ophuma exit group akasiye wakithi. Sengikhumbula le ndlela entsha sekufanele ngisebenze ngayo manje. Indlela entsha usufanele ngisebenze ngayo. Khona sobona ama group amavila. Sibona igroup ethile iyivila. Uma iyivila lo group izokwenza njani? Izophela. Ayake ngiphinde. Igroup eyivila izophela. Ake sibona ama group akhuthele manje. Azokhuthala azazala amanye. Asibona ama group akhuthele manje. Sifuna ubona igroup ekhuthele iphinde izale enye igroup. Ngisho ukuthini na? Ngisho ukuthi ngicela wonke umuntu oletha umuntu kusukela kusasa. Ngeke ngithi noma kusukela manje ngoba khona ababalethile balungile. Kusukela manje umuntu oletha umuntu ngicela aqala azibhale athi uJesu Kristu inkosi. Ngiku group number so and so. Mawuletha umuntu nje into yokuqala uma usubingelele ngokuthi uJesu Kristu inkosi, zisho ukuthi uku group number bani, ukuze laba abantu obalethayo ngibafake egroupini yakho. Sifuna ukubona lama group amavili angabaletha abantu. So njengamanje ngiyastrugglisha ukuthi ngenze ama group onke abe u10 10 kusho ukuthi 1010. So ke bese sifikile 1010 sonke ngase ngivula ugroup number 11, wahamba wazofika ku group waba nabantu abawu200. Akusadluleki ke, bayaphunguka ama group amaningi angaphansi kwe1000. Ngifisa ke manje ama group azobuyela kwe1000 azafike ku1010.
So manje igroup mazenzele, igroup mazikhuphulele. Uma iletha abantu abangachazelekile baphuma kweyakhe igroup. Hayi sizolunga lento manje. Sifuna ukubona ama-group a-strong, ama-group angeyona i-fake, ama-group a-genuine. So mawuletha umuntu thana ungazisho igama nesibongo ngoba vele ngiyakubona lapha phezulu. Ungasho igama vele nje uJesu Kristu uyinkosi, ngiku-group number 2. Mawu-2 busuthi ngicela ukufaka laba abalandelayo ubalethe. Ngizobafaka egroupini yakho mina. Into engizoyenza nje, hayi ngizobasa kwenye igroup. Izifike ku-10-10. Mayifika ku-10-10 sizala igroup entsha ezozalwa ile group. Sazi ukuthi ugroup number 12 oka group number so and so ngoba uyena umzalile. Mabeletha abantu balo group sikhulisa lena entsha efikayo azosala lawa amadala angenaba abantu abakhuthele. Khuthelane ke groupini yenu. Sesiqala sisho njalo. Kusukela manje emva kwale nkonzo mawuletha umuntu zisho ukuthi ku-group number so and so. Khumbulani amanye ama-messages awavunyelwe ayozalethwa kusasa ngoLwesibili. Noma yiphi enye imessage sicela ngoLwesibili. Hayi okuletha abantu esiwacela namhlanje. Manje uletha umuntu qala uzisho ukuthi ugroup bani khona sekukhuphula igroup yakho futhi ubabone abantu bakho. Ubabone futhi mabephuma awuwaphuma usibani wemadoda. Busu ubasave ungabalethi abantu ungabasavile efonini yakho. Basave efonini yakho khona uzobabona mase bephuma ukuthi waphuma umuntu wami. Siyezwana bazalwane, ngiyabonga ke asidlule siqhubeke nani nentshumayelo ngoba manje sibhizi sakha abantu ongesibona abethu. Sifiletha abantu bangene kwamanye ama-group. Lithi izwi lenkosi mase bephuma baphuma kithi kodwa bebengesiwa abakithi ngokuba uma bebengabakithi bebeyokuhlala nathi kodwa baphuma ukuze babonakaliswe bonke ukuthi abaseba abakithi. Kusho bani abaphika uKristu? Phela ivesi number 19 usuka ku-18. Bantwanyana sekuyisikhathi sokugcina. Njengalokhu nezwa ukuthi umphika uKristu yeza nakalokhu sekukhona abaphika uKristu abaningi. Ngalokho siyazi ukuthi sekuyisikhathi sokugcina. Baphuma kithi kodwa bebengesiwa abakithi. So sekuzophuma abakithi ke manje ngokwe-group. Athi mayiphuma awaphuma umuntu wami. Awaphuma usiyamfonela sibani sekwenze njani? Uphumelani ngempela? Angixoxele. Ungiphoxelani uphume ngoba ngakuchazela kahle. Abese shoka into eyishoyo busumthetho uzocusha kanjani akabuyele. Bese uphinde usiyamletha usiyasho ukuthi baba sibani ucela ukubuya egroupini ubedidekile nje ngento yakhe ethizeni sesiqondisile uyabuya sijabule. So kumayikhuliseleke igroup manje ngoba khona abantu abamavila nje abafake abantu egroupini bazihlalele nje izophela kusale bona bodwa mhlambe babe u20 besuka lapha ku1000. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu owambula izinto ovezela umqondo. Siyambonga simnikeza udumo. So ke bafowethu asihlaleni ke kuNkulunkulu wethu. Masingasuki kuye. Singabi ngabaphika uKristu. Sekuyisikhathi sokugcina uphethe uvusa ingqondo zethu ukuba sikhumbule amazwi ashunyayelwa abaprofeti esikhathini esiphambili. Namazwi ashunyayelwa abapostoli bethu. Sazi qala lokhu ukuthi ngenza ukuzokugcina kuyovela abahleka usulu. Behamba ngezinkanuko zabo. Bethi siphi isethembiso sokufika kwakhe na? Ngokuba kuselokhu obaba balala. Konke kumkanjalo njengokwasekuqaleni kokudalwa. Mayivuma uNkulunkulu sizoqala lapho ke masesibuye. uJesu Kristu inkosi. uNkulunkulu akubusise, uNkulunkulu akugcine. Siyambonga kakhulu. Amasikhuleke. Baba ngcwele, uNkulunkulu nomusa, siyabonga izwi lakho, siyabonga ngakho konke usifundise khona namhlanje. Ngiyacela ukuthi usize kube yilona loyo Nkosi ahlale ezwini lakho, alizwe alenze. Siza ke Nkosi abantwana bakho besazoletha abantu bakhulisa ama-group abo. Basize ke uNkulunkulu wethu ngegama lenkosi uJesu ophilayo, futhi ubasize Nkosi bangalethi izibi, bangalethi abantu abazongena manje baphume manje, kodwa balethe abantu abazohlala bakhonze kube imqhele yabo laba babalethile. uJesu Kristu inkosi. Amen.
Siyambonga uNkulunkulu kakhulu, siyamdumisa bangcwele. uNkulunkulu akubusise, uNkulunkulu akubiyele. Baba uNsibande usiyavalelisa uthi uJesu Kristu inkosi.